Osibhalelile namhlanje usibhalele ngempahla yakhe uthini? Impahla yakhe edabukile yokugqoka. Oh, ngizolihlanganisa naleli elinye. Khona obuzile wathi unokuphupha iy'cathulo zakhe zidabukile. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithemba ukuthi njengoba ulalele usu-subscribe-ile wasi-follow-a la esimele usi-follow-we khona, ukuze noma ngabe nini masifaka ividiyo, impendulo isheshe ifinyelele kuwena. Ukuphupha-ke impahla yakho yokugqoka idabukile okanye iy'cathulo y'dabukile, lokho kusuke kubika inhlupheko ezayo. Abanye bake bethi isimo sempilo sisazoba nzima, kusazokushubela. Kahle kahle nalo leli phupho leli kusuke kumele ulisukumele, ucele-ke inamba yakho ugogo sokwazi sixhumanise naye ekunikeze lokhu okumele ukusebenzise, bese-ke impilo iqhubeke kahle ngoba amaphupho ayisibonakaliso. Uma usubonile nje uboniswa, yenza njengoba sizosho ukuthi wenzenjani. Uma sikuchazela ukuthi kunje kunje, ebese wena uyahlala kuvele kwande kakhulu. Njengoba ngisho uzoyicela inombolo yakho ugogo la ku-inbox sikuxhumanise naye ekuposele iy'nto zakho. Inamba nje ungayicela ku-inbox. Ningakhohlwa ukusilandela, ni-subscribe, nisi-follow-we naku-Facebook. Nisale kahle.